Hey, na ngulipana kathami la. Yambona. Awumtshela ngana kutshele le jacket umnike le. Phela nje uthi umntana. Oh, Shembe ngiyezi domhla. Uyawuzana ubuye. Nkosi nibusise. Abuyela ngoleshani kube uyaphila ke ba? Ngiyaphila. Uyichaze nje baba ukuthi ubabani bese uchaza ukuthi la ikephi ngabe usungula namhlanje kade nizokwenzani niqhamuka kephi? Yini igama lendawo? Ngiyabonga kakhulu ukufika ethempelini la indaba ezimnandi. Ngizokuphakamisa kakhulu nje okokuqala kubalekile fanele sibonga imanagement. Sibonga kakhulu ubaba uMbanjwa okuyena usibhekile lapha eJele, sibonge nobaba uMaphanga. Sibonge nabaphathiswa bonke abangaphumelanga kule ndawo. Futhi ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu kaShembe Unyazi lwezulu silibone nathi bekade singalazi Unyazi lesilibona kuma DVD sibona nemisebenzi yale elenzayo. Mina ke ngagwetshwa iminyaka life sentence no 32 years ngonyaka 2000 sengineminyaka o17 ngilapha eJele. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe aphinde angiphile enye ithuba ngibuyele emndenini wakithi ngisaphila. Ngiyabonga. Ngusithelo ngakadlamini sibonga kakhulu kubaphathi uMbanjwa nemanagement yakhe. Sibonga ukuthi sivumelile siziboshwa siqhamuka lapha eJele laseSifontini wasivumela ukuba size la endaba ezimnandi eRichmond size uNkulunkulu Unyazi uNkulunkulu wethu Unyazi sibonile uNyazi bese sigcina ukuluza nje likhuluma lapha ngoba singaphakathi kulezi zinto lezi kuma TV kuma video lapha ya. Namhlanje na ke uNkulunkulu kaShembe uze wasipha amandla wapha management amandla sakwazi ukuphumelela sisize la indaba ezinhle siyabonga kakhulu. Umosalo wakacele lasePortshepstone mina ngigwetshwe ngibonga ukuphumelela ukuthi sithole ithuba lokuphumelela kule ndawo engcwele sizobona ubaba Unyazi lezulu. Sibonge nabaphathi bethu ukuthi basivumelile ukuthi size kule ndawo. Bengingathembi ukuthi ngenzeka sikwazi ukuthi size kepha ngamandla oNyazi sakwazi ukuthi size sifike solibona Unyazi. Sinethemba lokuthi lizoba nathi nasisheshe siphume sikwazi ukuthi siphinde silibone mase siphumile. Siyabonga. Usakwakhe wakancengo lokhulumayo entabeni zamaphumulo. Ngiyabonga nje uShembe ngimbone eJele. Ngiboshwe ngo2002 ngagwetshwa 2005 iminyaka u30. EJele sengizophuma khona ngisesona isikhathi eside. Ngiyabonga ukuthi uShembe ngigcine kuze kufike lesikhathi lesokuthi mhlambe kuze kukhulunywe indaba zokuthi hayi indoda uzophuma nini. Ngiyabonga uShembe ngimbonile imisebenzi yakhe ayenzile. Baba ngiyabonga mina nguJo wakangubani umjolozeli igama lami. Mjolozeli Baba Mjolozeli. Yebo. Impela ngicela ukuphuma eJele kade ngaboshwa ngo99. Kaze ngizogwetshwa
ngoMashi yona lenyanga akagwetshwa ngayo impela ngicela uphume ejele awuzokhipha uShembe ba yabonga ngiyangibingelela babo wami mina ngusindapha kwanxele emahlabathini esigodini senkosi uZulu ithempeli ngaphansi kwale khomba uthando ngaphansi komfundisi umthetho umshumayeli uNdawonde umkhokheli wami umama uMiya ngithi nama ngibonge ithuba elihle esithe samthola namhlanje ngonyaka ophelile sike sazama sithi sifuna ukucela kuyenhlanhleni abangavuma abaphathi bethu kodwa namhlanje basenzela umuso isimanga ngoba sikwazi ukuphuma sebaningi phela samashumi amabili basivumela safika enkosini inkosi hey besingazi uNkulunkulu mohle kangaka ngibona isimanga mina ngoba into uma ungakaze uzufike khona manje ngiyabheka hawu kanti uNkulunkulu mohle kangaka noma sifika futhi sikhuluma sicela uyasiphendula uyasinikeza isibusiso esinethemba lokuthi mhlambe nami njengoba sengihlale kangaka ejele ngoba kusukela ngo2001 ngena la ejele kuze kube manje namanje ke ngisazama ukuthi mhlambe futhi kube khona into ngephulelo ngikwazi ukuphuma ngithi nginethemba ukuthi mhlambe njengoba ngisuka la umehluko uzoba khona mhlambe ngoba ngelanga sengiza lami ngisuka ekhaya ngingasasuka endaweni yomnyama ejele ba impela bengingajabula kakhulu uma kungenzeka lokho ngoba awusengibona uNkulunkulu wasengifike egcineni hayi siyabonga baba kodwa kuzolunga manje uzokwenza njengokusho kwenkosi ethi inkosi niyiphathe kahle ukuze nisheshe niphume amen